Sanibonani. Ninjani yaphila? Bengingakanibingeleli vela ngithi. Bese kubingelelile. Sekumele ngibingelele kuyaphoqa. Bakhona bangakithi la eKZN la. Bakhona. Khona iLimpopo la. Khona. AbakwaXhosa abakhona la. AmaTswana khona la. iVendi khona la. Angithembi. Ngibikelela kanjani uthi ubuya kuphi? Kuphi? Limpopo. Ubuye Limpopo. Nthine Limpopo manibingelele Limpopo. Thine Absheni. Wena ubuya kuphi? Wow, uyashutha. Ubuya kuphi? Ubuya kuphi? Eastern Cape. Nithi manibingelele Eastern Cape. Ubuya kuphi wena? Eastern Cape now. Ashuthi umkhaya wakho ke la. Bathina abantu balenda mabebingelela. Bathina abantu balenda mabebingelela. Ithi bathina abantu balenda mabebingelela. Bathina abantu balenda mabebingelela. Bathi ngiya Limpopo kwela matonga bathi yabshe. Ngiya Limpopo kwela mabe bathi tume. Aya kwaXhosa bathi molwe. Khona futhi Limpopo kwela mave bathi yenda. Ayak Sona speaking. Aya Northwest kwela matwa bathi yahe. Aya kwaNdebele bathi locha. Ngafika eGoli. But what's up, man? Aya Eldorado ngase Cape Town bathi uleke them in my second. Bangibuza umbuzo ukuthi kwaZulu sibingelela kanjani. Yazi ngathini kubo? Sanibonani. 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 Sanibonani nje. Ngithi ngiya Limpopo kwela matonga bathi yabshe. Ngiya Limpopo kwela baVenda bathi yenda. Khona futhi Limpopo kwela mabeli bathi dume. Yazi ngathini mina? Sanibonani. Sanibonani. Sanibonani nje. Sanibonani. Benginibingelela nje akunanto ithini. Sabo
ngiyabonga ukuthi nifike namhlanje nizojabula nathi 2018 Tour. Nkulunkulu emuhle njalo usasigcinile. Siyabonga kakhulu uxhaso lwenu, support yenu. Like I've said, what you could have been anywhere in the world, but you're here, so siyabonga kakhulu. Really appreciate it. No, mhlawumbe angabingeleli kahle. Khona la kusashoda khona mama. Awukaneli. Okay. Akubingelela nginankinga ke nawe. Ngisengakubingelela futhi. Lekusheshela kwenda nelakela limerum limkhumbuzi qawela Tumahauge bese ngobe Carlton Center khale kuthwala umfanvela sekhupha ngovanvela hamba lo shona la hamba lo shona kusheshe mayethi bese ngobe Carlton Center khale kuthwala umfanvela sekhupha ngovanvela hamba lo shona la hamba lo shona kusheshe mayethi when kabu funa ne drive through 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 ngoba uyazi ukuthi bafuna ukubulalwa enkaba tshele budlelane emzini yabantu udlelane emzini yabantu udlelane emzini yabantu udlelane emzini yabantu udlelane emzini yabantu ngoba uyazi ukuthi bafuna ukubulalwa enkaba bathu bashiba ngeta nobabulalisa inhliziyo mama inhliziyo bathi ngizobulala kanjani sabe igazi lomuntu bathu bashiba ngeta nobabulalisa
hamba ngo-commissioner tekatonsanta nola isithando sami note luzomthwala ekatonsanta tesdididi hamba ngo-commissioner tekatonsanta nola silahlomate lekusheshela comfort limkhumbuzi qawela tumahawe lekusheshela kwenta nelakhela limerun limkhumbuzi qawela tumahawe masenqobeka Johnson khale kuthwala umfanvela sekhuphwa ngofan-vela hamba loshona la hamba loshona kusheshe makithi maselfobeka Johnson khale kuthwala umfanvela sekhuphwa ngofan-vela hamba loshona la hamba loshona kusheshe makithi Twenkabu funane drive through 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 ngoba uyazi ukuthi bafuna ukubulalwe enkani tshele udlelane emzini yabantu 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 ngoba uyazi ukuthi bafuna ukubulalwe enkani bathu bashiba ngenxa nowabulalisa inhliziyo bathi ngizobulala kanjani sabe igazi lomuntu bathu bashiba ngenxa nowabulalisa inhliziyo bathi ngizobulala kanjani sabe igazi lomuntu inhliziyo yakho mfuthu siyabonga lekusheshela comfort limkhumbuzi qawela lahamba lashona pha hamba lashona phansi hamba lashona phansi hamba lashona phansi
This is the realest ever. Oh. Yeah. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Tabajabula bangizondayo, tabakhala bangithandayo. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we. Moya wami, lapho esuka khona nawe bekunzima we. Moya wami, lapho esiya khona ngabe kuyobanjani we.
ngikubonile kumnyama, ngikubonile ngikubonile kumnyama, ngikubonile amaphupha ami uwafezile, uwafezile kunzima tungikhumbulile tawuza ungilahle tungikhumbulile ulolu hambo phelezelile angiyeke ngihambe ngedwa ungiphelezelile konke bengakubona tungitshengisile tungitshengisile konke obekufihlile tukuvezile tukuvezile I know God works in mysterious ways. I know God Tangabaza. I know God works in mysterious ways. I know God ngoba belungile futhi ehlale emuhle ngekabuyekele shiwe izilwanele Nkosi sizikhusele phansi kwamaphiki ikhusele tuyiphakamise dumise ngoba belungile futhi ehlale emuhle ngekabuyekele shiwe izilwanele Nkosi sizikhumbule phansi kwamaphiki ikhusele tuyiphakamise dumise uzivezile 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 konke bengakubona tukuvezile tungitshengisile amaphupha ami uwafezile tuwafezile I know God works in mysterious ways. I know God ngabazi. I know God works in mysterious ways. I know God ngoba belungile futhi ehlale emuhle ngekabuyekele shiwe izilwanele Nkosi sizikhumbule
futhi ehlale emuhle ngekakuyekele shiwe zilwanendle Nkosi sizikhumbule phansi kwamaphi kusele tuyiphakamise dumise elungile emuhle ele Nkosi sizikhumbule phansi kwamaphi kusele tuyiphakamise dumise Taya yeah Taya yeah Taya yeah Oh bam Ehlale emuhle ngekakuyekele jiwe zilwanendle Nkosi sizikhumbule phansi kwamaphi kusele tuyiphakamise dumise
Ubani oyinkinga nge-sleep over la? Ubani oshaya sleep over namhlanje? Le nkabi vele hayi kusoba showcase vele. Wow. Kabanja lapho kabi sleep over yahlangana. Akhulanga ngizoloku ukukhulumela ungasho lutho wena. Uloku ukhomba mina ujamuza umfowethu. Awu akawazi zodla kuthana. Manje obeyoshaya sleep over uzoyidlalela amashidi amhlophe inkabe yami lapho. Shaya nge-Egyptian cotton lapho. Uzoyidlalela amashidi amhlophe. Ubani lothi yebo? Uwe lothi yebo? Wenza sleep over? Ayi, kabi yami. Ayi ngiyawuzwa. Akabe vele ngishaya ngehlo. Uthi hayi noma kanjani. Sawa. Awuthi nishayela ingoma lapho. Shida mhlophe ma. Mhlophe. Lento mangizolala kuyo. Lento mangizolala kuyo. Ngidlalela amashida mhlophe ma. Lala kuyo ngidlalela amashida amhlophe ma. Tamashida amhlophe. Tamashida amhlophe ma. Tamashida amhlophe. Tamashida amhlophe ma. Ngidlalela amashida amhlophe ma. Oh. Lentombi mangizolala kuyo ngidlalela amashida amhlophe ma. Tamashida amhlophe. Tamashida amhlophe ma. Tamashida amhlophe. Tamashida amhlophe ma.
tamashita mhlophe ma tamashita mhlophe tamashita mhlophe ma tamashita mhlophe tamashita mhlophe ma tamashita mhlophe tamashita mhlophe ma amashita njani tamashita tamashita mhlophe ma ngithi le ntombi mangizolala kuyo ingidlalela amashita amhlophe ma yenzani le ntombi le ntombi mangizolala kuyo ingidlalela amashita amhlophe ma tamashita amhlophe tamashita amhlophe ma tamashita mhlophe tamashita mhlophe ma ingidlalela amashita amhlophe ma le ntombi mangizolala kuyo ingidlalela amashita amhlophe ma tamashita amhlophe tamashita amhlophe ma tamashita mhlophe tamashita mhlophe ma so yazi kumele wenzeni waqhamuka ngitshali